Njengoba sazi ukuthi uyazi njengoba inani labantu abadala liyanda ngenxa yokuhlolwa okungcono kanye nokutholwa kwangaphambi kwesikhathi kwezifo kanye nokwelashwa okungcono okwenzekayo iningi leziguli zethu uyazi esikhundleni sokuthi uyazi eminyakeni edlule bafa ngenxa yokuhlaselwa yizinhliziyo manje bonke basindiswa ngokungenelela okungcono kodwa basala nenkinga yokupompa kwenhliziyo. Futhi lezi ziguli ezinenkinga yokupompa kwenhliziyo zivame ukuya esigabeni esibizwa ngokuthi ukwehluleka kwenhliziyo. Futhi yilapho uyazi njengama-cardiologists uyazi siphikelela ezigulini zethu ukuthi zibheke ekudleni kwazo, ukuguqulwa kwendlela yokuphila kanye nokulawula izici ezihambisana nezifo ezifana nesifo sikashukela, umfutho wegazi ophakeme, ne-cholesterol, nokuyeka ukubhema utshwala. Nezinto ezinjalo ukuvimbela ukuthi uyazi zingangeni esigabeni esigcwele sokwehluleka kwenhliziyo. Futhi namuhla sibheka ukwehluleka kwenhliziyo njengokubi kakhulu kune umdlavuza we-prostate kumuntu wesilisa nomdlavuza webele kumuntu wesifazane uma kubhekwa izinga lokugula nokufa kanye nenani lezindleko abazozichitha empilweni yabo. Ngakho kubalulekile ukuthi uyazi iziguli ezihlushwa inkinga yenhliziyo zingangeni esigabeni sokwehluleka kwenhliziyo futhi zinakekele impilo yazo.